Oh, nango-ke. Sure, bye-bye. Dyan. Qualify ka ba? Aba, aso dyan. So. Ano ang ma-chip ang chisa sin? Mina, ay lutang nung ma-chips mo. Nasaan dyan? Nabuhay po. Judicial siya yan. Oh shit! Apega. Ako dam. Enjoy man naman chip kami na dyan chip. Right now. Sure. Also was dito dyan. Yabona mfethu. Indaba manje pras. Usimanga mfethu. Ungenzeni usimanga? Ushise ukwekhaya esitulweni. Nama-fried. I-coke. Akusekho. Coke. Yasini, yositela usimanga. Uthi amafana bachip. Bona manje. Sakwazi nokuphila kamnandi akabenjong hayi yo ongazibuza zayizona Isiso. Oh! Isiso. Isiso. Indaba esitshela wona boy. Ngiyabuya tena ngisayithwele. Suzela manje. Bese isiso twana. Thanda ukudla. Ana lapha. Ethi ngizoze ngibhosheke ngivuke ukukaka ekhaya futhi ngifuna ukubhosha. Thanda ukudla ngithi wena. Hlala lapha. Buka futhi ngiyabhosha futhi. Hlala lapha papa. ingecifile ubharabhara kumele asinike ifocus ekuzoba mnyama bhekana zinzila yomfeloka lo madala kaqini yazi unyathelile emsileni ungithathele usisi wami lowo mzuzu ngimkhumbuleni sesibheke yonke indawo izolo besiphume emakhazeni yazi